Sanibonani futhi ngiyacela uma ukuthi uphakathi la ethendeni uma ngabe uzolalela ngicela ubambisane nami ukuze uhlele kancane kakhulu gayizini ne umuntu njengoba ngishilo ukuthi igama lami nguSinenhlanhla Sibongo ngingwakamthembu ngathi ngiyabonga ukuthi nibe la nonke nidela imisebenzi yenu naba la nonke right guys. Okay, sizokwenza kanje sizovula ngomkhulu ngoba siyazi ukuthi konke unqotshwa uNkulunkulu futhi sihlela uNkulunkulu. But before that umama uzodwa Kambule cela abelunga azoyenza umkhuleko. Kodwa ngaphambi kokuba ngize ngibiza umama uzodwa abe eza umama uzodwa ngicela ukubonga kakhulu wonke umuntu bekhona igenge yaseGibela siyabonga kakhulu induna yaseGibela siyabonga kakhulu igenge yami ngiyabonga kakhulu amatshitshi siyabonga kakhulu. Ake ngibone kuqali ukuthi umndeni wambuyazi ukhona umndeni wambuyazi awungeke ungafa ukhona umndeni wambuyazi ukhona umndeni wakamthembu akhona amatshitshi amashile ngaphambi kokuba sikhuleke bengacela nje sishabelele nomhlabelelo omncane yakwathi sisiyakule wethu siyabonga siyabonga Dwana lethu siyabonga sonini nani naba abantwana Nkosi bahlanganisile Nkosi yami besesebancane Nkosi yami ngicela ukuthi baba besesiyabagcina ubalondoloze Nkosi yami kube nabo ngaso sonke isikhathi konke abakwenzayo Nkosi yami mabameme wena Mesiya Ngcwele ngobe wena uyindlela neqiniso Nkosi yami ushilo nasembhalweni yakhe ingcwele Nkosi yami ukuthi uyeni Nkosi yami fanele athole umlingani wakhe Mesiya Ngcwele bese sebayabambisana babe yinto enye uthe baba indoda yakushiya unina
noyise nkosami bese seyihlala nowakwakhe nkosami benze nkosi babezwane nkosami balalele wena nkosami bathobelane nkosami babusise kuko konke nkosi abakwenzayo lapho bahamba khona nkosami kube nabo konke abacela kuwe nkosami ubenzele nkosami usisa bonke nkosami abantwana bakho abakhona namhlanje abazokungayenza lo msebenzi esikole namhlanje bade baphumelelise noma sebabuyele emakhaya wabo iba nabo nkosami thatha indawo empilweni zabo uluse labantwana nkosami njengoba isiyengcwele abakwenzayo nkosami bakumeme njalo thatha indawo empilweni zethu manje kusebena phakade amen. Okay, siyabonga kumphethe mangiqalinkulumo yami ngasicela silalelane noma ngabe uzobunjani ngalezo sithini noma ngabe uzobunjani masilalelane siqede into yabantwana ebese siyaqeda uhlelo mncane kakhulu kazini just liyakhokha lapha eminyaka ikhokha lapha egcineni kwethene angifuni liyakhokha lapha eminyaka right siqhubeke cela usibonga uzokhulumela abakabuyazi from ubuyazi family cela singena usibonga uzokhulumela abakabuyazi mara naye uzokhuluma isikhathi esincane and then emva kwakhe bekhona babamkhulu uThabiso wala ekhaya kithi kaMthembu uThabiso ukhulumela abakaMthembu and then usibonga bonke ukhulumela abakabuyazi ngithemba ngabe wena uba ngumsindo kuzokudonsa ngoba ngifuna umuntu ongalaleli kodwa ke vele phela ukulalela kuyiskill ukulalela right sanibonani bantu bomthembu ninjani siyaphila egameni labombuyazi siyajabula nje ukubona kukuhle kanje la ekhaya akukho-ke nami okuningi engingakusho kodwa nje siyajabula ukubonga siyami ukuthi kube kuhle kanje iy'ngane zize yifike kulesi sikhathi akuvamisile ukuthi abantu abancane befike kulesi sigaba abakuso njengamanje yilokho-ke nje esikujabulelayo nkosi yami ngicela-ke wena mfana wami buyazi abantu usibongiseni ngizolishintsha-ke leli gama elithi umfana namhlanje usuzoba ubaba kaThemba lethu ngeke kusaba umfana kusuka namhlanje nawe-ke makaThemba lethu namhlanje usuzoba umakaThemba lethu ngicela la namhlanje kaMthembu bengasakubizi ngosisona ekhaya bethi nkehli kombe kwenzakalani yini okumele sikwenze bese kodwa-ke ngizokucela-ke mawuza lapha kuleli yakhaya lakithi manje ibhluku usuzoligcina emsebenzini ngeke usaligqoka lapha ekhaya mawuze ekhaya sesicela ipitikoti ngiyadlala selokishini bafowethu kumakhaza la igoli amakhaza awusibulala siyabonga
Okay, angaze ngibancome umakoti nomkhwenyana. Nikahle. Siyabonga Mbuyazi Mageza ngobisi. Siyabonga ukuthi ke usenza abantu. Ngimdala kabi ke mina, mara wena usenza abantu kumuntu asekhaya. uNkulunkulu ke kuthiwa ke usebenza emfihlakalweni. So noma ngabe yini nihamba kuyo, nihambisa uNkulunkulu ekuqaleni. Uthi umqalisi bese bayini yena eba umphelelisi. Bese kuthiwa owesifazane ohlakaniphile wenzani? Ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe, mara ongahlakaniphanga akayakhi. Mina ngizobhekisa kulowa kithi, ngizoshaya lowa kithi ngoba usibani esimashini singimazi, mara ngizoshaya lokuthi mntase noma ngabe yini iBhayibheli lithi ohlakaniphile yakhe indlu yakhe. Indlu izowakhiwa wuwe, angathi usebabe emsebenzini athi uwe shembe sengiyakule ndlu isana naye. Uthi hayi mngami mvela sona vele ngiyandeni wadla bathi bani kuba ingaliwile akusahambi kanje, you understand? Mara naye umntase athi ke Mbuyazi Mageza ngobisi akusahambi kahle. Siyabonga kakhulu, siyayithoba singabavelasi. Kulungile, ngizoqhubeka nohlelo seliyaphela magayizini. Okay, liyaphela manje. Angibone la ukuthi ke ngubani olandelayo la. All right, amazwi oqhuquzela uncane Oma olandelayo guys. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Sithanda ukubonga. Sibongise nabo abantwana abancane ababili. Ingane ezincane ezinhle kangaka. Sibonge nomndeni. Ubakambuwazi. Ihlanqola kibwampu bakimsuthu. Sithanda ukubonga ifamily. Sesithola ifamily entsha namhlanje. Ezobambisana nefamily kaMthembu. Ngithanda ukukhuluma nabantwana naba bababili. Ngizomela ubaba uMthembu akekho right. Ngithanda ukuthi umpume mntanami. Yahambeka le ndlela. Sa welcome kubo mama. Umama namhlanje mntanami. Baba kaThembeli. Themba lethu. Ubaba namhlanje. Malemka ekuthanda ukusho umntanami ngithi mntanami. Ofanele ukwenze nje. Umngani wakho nami namhlanje. Akekho umunye umngani. Nangu umngani wakho. Makakuphi ushone ekamereni. Awusitsheli. Asifuna ukuzwa. Asifuna usibize. Uqala kaNkulunkulu kuqala. uJehova uyozokuphendulela sisi. Uthi umntana kini la, umfazi ohlakaniphileyo yakhe indlu yakhe. Mara wasihula uyayibhidlisa. uJehova ngeke akuphe umthwalo ozokusinda mntanami. Kuyahambeka, ngisasho ngithi kuyahambeka. Kuyahambeka. Sikhokho thina namhlanje. Ngelinye ilanga kumnandi, ngelinye ilanga kuphi, ngelinye ilanga kabuyi. Ungambuzi. Hello love. Makangena hello love. Ungambuzi uthi uyaphi? No. Ungamfoneli.
Ungiyeke nje. Ikhali zethulu. Mntanami ngiyabonga umsebenzi omuhle uyenzile. Ngiyabongisa noyithu. Awusase ungkhwenya. Umntana wala. Sesinobhuti. Sebababili. Ngiyabongisa umsebenzi wakho yiwenu omuhle siyabonga. Zomnandi ngiyacabanga ukuthi mntase kuthiwa abantu bakhuluma ilanguage yodwa mama ngabe behamba indlela eyodwa kodwa mina nawe sihamba ilanguage yodwa ngibonga ukuthi umama uyayigqugquzela le you understand right ngicela umama u-Oma amazogqugquzela from Kamthembu family but before this ngicela ukuhlakanipha ingoma sizothi sicela ukuhlakanipha umsindo emuva and respect guys emuva kunomsindo i-respect ngeke mina ngizothula ngime kanje mina ngeke phela ngicela i-respect emuva ngithe umuntu one-cooler box akangene naye endlini because abantu esize ngabo la nabo bawuthula mara wena uma bangumsindo emuva mina ngizoma kanje ngicela ukuhlakanipha DJ ngicela umama u-Oma besondela asahambe DJ mfethu. Uyangizwa right asiqhubekele nohlelo selephela manje cela umakhelwane uneRadio ukhulumela amakhelwane neRadio Okay cela uneRadio mengekho ungani uOma abelunga naye sanibonani
Ngithanda ukubulisa bakaMthembu nabakambuyazi. So ngithanda ukusho ukuthi Mpumi noSibongiseni ngiyanibongisa kakhulu. And futhi lento eniyenzile bantwana basekhaya ayikhayinhle. And into eyiqale primary Nkosi yami ngiyoyibusisa engakhona. Yathi high school into yenu. Gibela. Hayi mama ngiyanibongisa. Hayi yathi college yathi gibela. Mpumi ngicela ungatshintshi mntana sekhaya noma sewungenile kaMbuyazi ngenyawo zoyi-2 ungatshintshi uhlala uyilento oyiyo uhlala unaleso smile onaso uphathe kahle uSibongiseni niphathane kahle mina ngazi vele umuntu azothi nginomngani uphume umngani wami uzomunamanga umngani wakhe uye wahlele naye akekho umuntu azothi uSibongiseni mina umngani wami umngani kaSibongiseni unompumelelo so ngithanda ukusho ukuthi nihlale ninje ningafuni umuntu ozongena phakathi kwenu Nkosi yami so ngiyanibongisa nami kakhulu ngiyanithanda kakhulu ngiyabonga Okay ngani uma Ngibelithi imali lezi nikhanya sanibonani ebusuku niyaphila nami ngiyaphila ngithanda ukubonga losuku lanamhlanje ngijabuliswa nje yingane zami mina nginamkhwenyana mina nginomntwana nginobhuti kaMfundo ukhona wami Nkosi yami wafike wayithatha ingane yami wayiphutha waze wayenza umfana wamkhetha kwabaningi mntanami mncane usiphathe kahle emzini mntanami ngalingi ungiphoqa njengezinilanga angifuni ukuzwa ukuthi ngakusasa umphekele sezongidla ihotela athi ngizohamba ama-night club awekho ama-night club emzini kunomfazi obamba umese la ukhali ngakhona ugade umuzi wakho kodwa-ke sengizwile-ke bayalile abanye ngapha ukuthi indoda uyibuza ukuthi kuyaphi nami ngathi hambe ebusuku ibuye ekuseni awuyibuzi indoda ukuthi kuyaphi yazi-ke-ke ukuthi ngapha ngakithi yazi kulala likhona kodwa ngicelilehlise-ke ngane yami ukuze konke kuzokuhambela kahle emzini uhlise ulaka sena hayi ngiyanibongela ngibonge kakhulu but into yenu niqale from esikolweni mina vele ngiyazengingishela kodwa bengimbona ngathi noma ningifihlela kodwa bengibona kodwa ngiyona amatheni balekela kodwa ngibe ngibona ukuthi khona okwenzakalayo hayi ngiyabonga bantwana bami lokhu anikwenzile kukhulu sesilinde lolo suku lokuthi sikukhaphe sikuphelezele emzini la uzofika khona uzixoxeke ngane yami umamazala umdeleli ubabazala umdeleli nomkhwenyana wami umdeleli ngiyabonga ngalawo manje ngiqhubeka ngikhuluma ngizothula kanje isidala phela ngasebathenjini ngizothula nje kanje angithi ngizothula ngoba wena ufuna ukukhuluma mina ngingakhulumi akukho ngathi ungombuyazi noma Mthembu right guys
asiqede lo suku namhlanje sibambisene ngendlela mina ngisana abantu ababambisanayo lokulalela umuntu olalela angazi noma uzwa ukuthi ngumizini phela lalela indlebe lalela right asambe ke sizo DJ qala ukulungisela ingoma ngamkhonyane esize esiguge umbuyazi uthe ufuna ingoma ethi size esiguge nomakoti wakhe umenzi uthi size esiguge umenzi ke loyo but before siye lapho ngicela ukuthi ke siye kubusi umngani kamakoti busi umngani kamakoti angimfuni umuntu ongalaleli babhemi ngivele ngazi ngikuvela ukuthi ngihlanye umuntu bengalaleli ngoba nabe ngiyalalela ngicela nilalele ongaphandle angaba ngumsindo ngoba yena ngafuna ukungena ngaphakathi ngithe wonke umuntu angene ngaphakathi so bongaphandle ungasibangela umsindo siyacela ophakathi avala umlomo siyenze lento le yabantwana kuphela guys ne siphuze siendlo sijive ngibe amaqhopsi siyajive ne guys mara manje asiqede lento ubusi akeze ubest friend wakamakoti asambe DJ
inhliziyo yami isike wamala kanjani umalelane mhlawumbe khona la uthi hayi mani yazi kunento yombe ngayala kwakufanele ngabe ngiyenza umakoti angithi athi omunye nangu ngamala ithi inhliziyo yami yamala kanjani usho njalo umenzi sike yake yamthola inhliziyo yami ithi yamala kanjani kulungile ngenza kwethu asambe shone siye lapha ku best friend wakamakoti ne ubusi ne manibulise osize ngabo sibulise abakaMbuyazi sibulise nabakaMthembu ngibulise omakhelwane ngibulise abasebenzi ngemva ngibulise abahlobo ndibulisa ndisithi makube noxolo nothando ndime apha mna ndingubusisiwe wakwaKhwitshi umntana wakwaMadiba uMadlomo uSophitch uNqolomsila uyemyemu uvela boMbhensela uzondwa izintshaba zingazumenza ndimanje ndimele izihlobo ndime phofu mna ndiyisisihlobo sikaMamthembu sisuka empangelweni sidityaniswa luthando nemvisiswano maninzi amalwimi akuyo apha kule ndawo sikuyo loo nto ndizonqwenela uba manditshintshe ilwimi lothetha ndiye kweli liqheliweyo so I'd like to speak in English. I believe all of us have been colonized. I, for one, is one of the persons that has been comfortable with the tongue. So I would like to say there's a lot of things that I can say with my mouth, but it can never suffice. So I'd like to pray for you guys to remain together, to remain in love, remain in kindness. And I pray that you always invite God in everything that you guys do. So I'd like to say because I don't find any fault in your love. I don't find any fault in the way you guys do things. May the good Lord bless you in your marriage and may you continue in love as you always will. uthi ngiyamphotha guys kodwa ngenzeni babhemu esengenzeni nje ngimvi yenkosi alright kulungile ngenza kwethu asikikizele lapha emuva alright ngishilo ngasone phula box asondeze emuva la ngaphambili ngathi onotshwala bakhe abusonelise la ngathi ngifuna umsindo emuva ngoba mina ngizothula nje kanje ngiyimele la phela ngintokazi yabasemehle la ngaphansi konyawo layo ungizwile ngithi ngumqondi ayicasule ngoba acasule abanako abesibona kuya atibona ubuhle benyawo zakhe right asambe sizokhuluma okay fine khona into engizoskipa mara sizokhuluma ngicela ithimu I think it's 1080 ne ngicela ithimu esigibela ithimu esigibela ngizosho kaningi ngoba ngiyabona lapha yakuthi kunesixokoxoko mina ngifuna umuntu olalelayo lalelani ngitheke ngifuna umuntu olalela ngoba nami ngiyalalela ngicela ithi ungalilizani ngakasho ungalilizani ngoba iyaphazamisa mina alright team 1080 esegibele ngicela ngenza kwethu asabenize babhemu wezani bafethu isimo esegibele ngibonile induna ngiyibonile induna esigcawini ekwazi ukungidotha nje kanjalo nayo induna ngiyayibona wozani babhemu wozani shashashangu muriwa leshroko Salata,
iphephile kanza kwethu. Right, in 5 4 3 2 1 ikhumbula ukuthi gibela sikhanda itimela enkanza kwethu. Sikhanda itimela gibela. Nayi induna ngemeduze kwayo, induna iphephile. Phephile ngemeduze kwenduna, phephile ngenza kwethu. Right in 5 4 3 2 1 asabe DJ. Yabona senipersonal isingahlona nami phuma kimi. All right. Ora asamukela induna yesegibela. Basebenzi ngiyabona niphumile ngothilweni ngesizulu kusho njalo. Yeah. So yeah, ngifuna ukuthanda ukubonga nje kakhulu ngenhlanhla ke ngabakhaya bami laba. Phinde kube izingane zami obabili ngisebenzile nabo. Ingane zami kakhulu Mkhwenyana. Hey, leli gxathu lithathile. Siyabonga. Ukhombisa ukuba indoda. Angikwazeli kokubi Mkhwenyana. Kanjalo nomakoti inkosi yami uyokoniwa nguwe nje Mkhwenyana, hayi umakoti ingane yami le. So phansi isidalo. So thanda ukubonga kakhulu bafowethu Mkhwenyana umphathe kahle umakoti ne. So umakoti uphathwa kahle ke. So ngiyakuyala njengobaba. So yeah, unga isikhathi bafowethu ngithanda ukuthi ngibuyele ngezansi ngibonge nabasebenzi bonke abakhona nasebehambile bakithi siyabonga kwande. All right, kulungile ngenze wesa sigijime sihambe sela phaya uNtshongase ne. Ngicela uNtshongase ngoba manini ngichazele mina ngithenge ngifuna umuntu olalelayo. Laba bala abalaleli laba. Ngicela ningisukele la. Ngiyacela ngithembe mina ngifuna umuntu olalelayo. Uma ungalaleli awulaleli. Uyume lapha eminyango mara la ngicela ngiphazamisi. Ngiyacela. Ngicela induna uNtshongase usibongiseni eGqokwe iShembe. Umkhonyana yakolisa Mkhwenyana usebenza with department yakhe nomakoti usebenza department yakhe. I am right. Okay,
So njoba njalo ngicela ukuthi uNtshangase eze azokhuluma isedlakasi lakamkhonyana and then sesiyayivala. Uma ngabe ungafuni ukulalela umemnyango mina ngiyafuna umuntu ongalaleli babhemu ngeke mina ngivele ngigule manje ngalaleli bafethu. Mina ngiyagula manje ngalaleli Ntshangase sobethu umgazi woza ngane kwethu woza. Akubingelele njani? Hayi mina ngingathanda ukubizwa ngoNtshangase ngomenzi. Ngithanda ukubongela le ndoda lensizwe esencane esikhulile senze umsebenzi omuhle kangaka. Akuvamisile lokho kwenziwe yila makhaphula amabili kule age ukuthi sibone izinto ezinhle kangaka. Usibongisele umsebenza naye. Indoda nje engithi noma nyoda siyodwa sobabili sincokola nayo. Indoda engihlezi ngikhuthaza ke nami ukuthi hayi la obambelele khona insizwa kithi qhubeka uye phambili utwenze izinto ezinhle ngaso sonke isikhathi. Ngeke ngikhuthaze ukuthi na umama ekhaya kunokumnakekele uphathwa kahle futhi engagibeki endleleni engabanaki ukuthi abanye osisi kulezi ngesekulona nje ngiyamjabulela kakhulu futhi ngiyamkhuthaza ukuthi aqhubele phambili. Engithemba ukuthi sizobona umshado ungaduze nje. Sizombongela futhi siyabonga kakhulu nje ithuba siphe lona. Siyabongela mfowethu uqhubeke lapho uhambo usuqalile futhi ngicela ukuthi ungaphazamiseki endleleni kodwa ngoba khona thina insizwe lapho sesithathile angeke uphazamiseke noma kodwa nawe uyabona nje ukuthi hayi uhlele insizwe eseyithathile so mase kunensizwe njengalezi siyakhuthazana endleleni siyabonga. Ngiyacabanga ukuthi ngibonile uyisholo yena umgazi wathi uthanda ubizwa ngomenzi mara uthathiwe. Angifuni umuntu ozothi ke inamba yezwani mina ngiyaniphathela babheki lo ushilo wathi mina ngithathile ufana uKhensani okhulumela abantu besosayetha ngamakoti. Umuntu ongena umakoti ongena society angazi onjani babheki angazi mara umsindo angufuni mangabe muva kunomsindo thulisa umngani wakho mangabe unomsindo ngicela ungiphumele ngaphandle mina isibhakela ngishaya ngiyadlala ngoba Khensani isamba kujela. Sishama Cape Town mina ngiyawashama Cape Town ngicela sihlale phansi mawungahleli phansi mawumile Jehova ngcwele ima kanjalo uvala umlomo silalele senze into bamtase ibe yinhle. Ngiyamfuna umuntu olalelayo lokhu ngishilo uma ungafuni ukukhuzwa yimi ungimelele khona nganokuthi kwabani lapha bekhona uzongithola khona ke phela angifuni ongalaleli guys ngiyacela kanza kwethu asambe Khensani okhuluma isosiyati. Phakathi kwaleli khaya sanibonani. Yebo siyabonga Mamphumi okhulumayo unomfundo uhamba noSisi
ntombazane. Uma Mpumi society naye akukho okubi esike sakubona ngontombazane. Yes, siyabonga nje ntombazane sifisela nje konke okuhle konke kuhambe kahle sisi. Nala uyakhona ayikho into edlula ukuzithoba. Zonke izinto sezenzeka mawumama ukuzithoba kubalulekile. So ngiyabonga kakhulu. Lumile, nami, lalela Bheki. Ibambe, ayihlale phansi ibambe umthetho. Ayihlale phansi ibambe umthetho. Hlala phansi. Nami ngiyathanda ukudrive, ngiyalikhuluma ikati ayingqoke ijini shembe ngiyabulala. Kodwa manje siqede lento. Alright, before I proceed, ngicela ukuthi ke kancane ngaphambi kokuthi ke kukhuluma umakoti nomkhonye sesiyavala mabheki. Siyavala ngenza kwethu, siyavala. Ngicela ukuthi abase live eGibela, ne? Ngicela ukuthi eze ngoba shembe ngizobulawa. Ngizobulawa nje mina ngizobulawa nje. Ngizobulawa yini? Kulungile. Ngicela ukuthi oselef ngiyamputshisa ngivela sona kosamakhosi. Ngoza wena mntase bese siyayivala sipopha ama champagne, niphuza ama champagne, niphuza kahle nekala umsindo lento enzayo. Lapha ya ukukhulume la bhuti la babhuti ngiyacela ngana kwethu ngiyacela Mpembu. Ngiyacela shembe mina ngivele ngihlanyeke umuntu mayikhuluma ngikhuluma. Listening skill shembe. Molweni. Okay, I represent live the clinic at Gibela. Mpumi ufikela kimi which did her pre-employment. Whoa, Spiwe, ubafo Spiwe, akhiphela laba abantu abasemnyango. Ngicela ngikhiphe ngoba ngihloniphi. Ngithe mina ngifuna umuntu okhuluma uma ngabe khuluma omunye umuntu. Ngicela ngiphume lapha emnyango. Ngicela ngisuke emnyango nibale umlomo. Akahleni babhemi yini manje? Akahleni bafethu kahleni. Sibona into yomuntu. Ngicela nivale umlomo la. Hayi kahleni ngasenifuna ngenzeni manje? Ngishaya karate. Ngizoshaya karate phela no. I wish you guys all the best in your marriage. May you be each other's peace. Don't get influenced by the third person or whispers that are outside. There are many envious eyes out there that will try to ruin your relationship. And I hope that you'll trust each other no matter what comes about. Wishing you all the best. Congratulations. Ngiyazama ukuthi ngidanse ngithe
ithekini Thulani wesisi nashembe nkosamakhosi webe amama hayi mina ngiyalingwa namhlanje yabona la usehlane ngilinyiwe mina ikarata lelani ikarati ngangayifundeli ukuthi ngiyime kanje ngangiyifundela izime kanje ngizoyenza anthule babhemi yini manje alright ngicela ngokuthula babe ngiyanicela ngenhliziyo enhle niyezwani bafethu ngicela samukele uSibari akhulume ayibongele ngosuku lwakhe uSibari wami lona bafethu webe amana Sibari uSibari wami ke lo bese kuthi one gift engimjikise lapha ya anthula umsindo babhemi yini manje engimjikise ngegift noma ngabe ubani one gift ngicela usasondele because after umakoti ama gift siphoba ama champagne siyaphuza ngiyoshintsha ngogqoka ijini shemba ngizodansa ngizobulala niyezwani babhemi niyezwani bafethu asamukele uSibari ukugcina Thulani asabe mbuyaza asabe mageza Velas, bueno, venía tenemos contra la mobas. Ake ngande bakwethu. Ngamkhethe mina ilanga libalela ngenzange ukuthi. Kanti futhi nalokho engikwenzile ngiphoxekile. Kuphuma nje enhlizweni. Velas. Indoda inamaphutha. Ephutheni emaphutheni esengwenzile. Cha ngicela ukuthi nje masifike endlini ngithi mangithi sithandwa sami. Sekwenzeke iphutha. Akube yiphutha. Kanti futhi nami njengoba uwe ngiyazi ukuthi unamaphutha akho. Sifunda ngamaphutha. Ikusasa silazi lisiphatheleni. Ngiyakuthembisa isithembiso namhlanje ngithi into enjengeke iziyenzeke. Kodwa ngiyazi into eyongifica endleleni. Nezimo eziyongifica phambili. Kanti nawe futhi kunjalo sithandwa sami. Zikhona izinto eziyosikhuma endleleni. Kodwa ngithi noma sengiqhubekile ngazi ukuthi umngami wena. Angiqalanga ukukuthanda namhlanje, angiqalanga ukukuthanda sesisebenza. Kodwa sathi mhlazane siqala sihlangane ezakheni. Ngangithanda njengosisi ngithi ngiyafisa ngathi yangane ngaba usisi wami. Kodwa ngithe mangikhula, ngangisewumfana phela ngaleso sikhathi. Mangikhula ngiyahlakanipha. Lemizwa iyadevelopa, ngindoda phela mina. Kodwa ngabona ukuthi ngiyamthanda lo yamuntu. Futhi ngathi ngakhuluma nami ngingedwa. Ngathi na kanjani lo yawe uphelele ekhaya. Cabanga ukuthi la ngihamba khona ngisahamba kahle. Mase ngibhedile ngisho nawe mase sibabile ekamereni ngoba yami nawe siyokhuluma ekamereni. Okwamanje nje sithanda sami namhlanje njengoba ngila angizokwanda ngamaningi. Kodwa ngizothi ngicela ujabule usuku lakho namhlanje. Noma ngabe yini ekukhubile ngicela uyidlulise sithanda sami. Noma ngabe iphutha liphuma kimi. Kodwa namhlanje ngicela ujabule. Uyabona mangihamba la sengibheka ekhaya ngiyeka mbuyazi. Le ngongalo zethu ugogo nophuza umuntu esethi ngiyakhulula namhlanje sithandwa sami ukhululwa yimi ngithi mangishiya la injabula ibe ngakuwe bese ngibonga abasemsebenzini
angeke ngize ngibashiye laba abantu siphila nabo imihla namalanga isikhathi esiningi sihlala nabo ngiyanazi ma colleagues wami ngiyanthanda futhi ngiyabonga ukungeseka kwenu ayikho into enhle ngaphandle kokusekwa ngabantu futhi ayikho into enhle ngaphandle kokuphilisana nabantu ngiyabonga ama colleagues wami kakhulu ngibonga kakhulu enikwenzile namhlanje cela niqhubeke njalo nikwenze ungapheleli la ekhaya hayi ngiyanibiza nina ngisebenza nani ngithi sukumana amakhwela wakhale makuthimela khona abalilizwe kumele balilizwe uyabona mangiqeda la u-DJ yabona DJ ngicela ukubonga uyabona le ngoma ngisukulise ngayo ngazi ukuthi bekwazi ukuthi ngiyayithanda uyabona ithi abantu abangayithandi khona umuntu sijabulisa yena kodwa anginawo umona uyabona into abangenzele yona emsebenzini angizukubonga ukusebenza nabo kuphela kodwa ngizobonga nabasebenza nonkosikazi uyabona ngibonga ngibonga amakhelwane ngibonga bonke abantu abaphumelelile ukuza bezojabula nathi ngicela ungathi amaningi uma ngathiwa ngiyakhuluma nokhuluma loze kushona ilanga ngiyabonga bonke abangisaphothile Nezwani angishimile ngenzani mina ngiyabula angigowi ngiyafokofa ngishimile nje kulungile nganza kwethu mina ngiyenzanda kodwa ikarati ngicela ukunikhumbuza ngangayifundeli ubala mina nonke ngoba nginila ngiyabona kade ehlupha ngizomshaya ngespin kick into yabona loya emsebenzini wenu ngiyathamba niphese kahle wemntasi usho ukuthi unengane yakini ispin kick ngesishaya ngikushaya mbhemu nalaba ngizobashaya asilaleleni asabe ngiyadlala bafethu ngiyadlala asabe sekumakoti ake sambe DJ ngicela ungiselekthele ngana kwethu siye lapha kumakoti into kale engandele noma ubani iningi lalela bhemu iningi labantu besifazane sebonga sibari ne iningi labantu thina singabantu besifazane kuyekuthiwa bangabesikhula sovusa imizi yamadoda okomunye umuzi angithi so uma ngabe kumvelele yena babe njengekhaza amantungwa ungashiso kalami asambe DJ Ngiyanibingelela. Hey bakwethu. Ngiyabonga. Ngicela ukubonga uNkulunkulu. Ungithwalile uNkulunkulu kusukela ngo-2011. Bakuhamba umama.
namhlanje 2025 uqedile 20 years ingekho kodwa wathi ngizomnika umlingane noma ngasekho mina kodwa lo uzomduduza yayibona lento ngicela ukubonga yazi namhlanje kunabantu egade ngagcina ukubabona abantu abazomsuka bami noSibongiseni uSibongiseni ngifunde naye ezakheni from grade 1 until grade 6 wasiyakushiya emntuni wasuyabuya wabuya unompumelelo wamhlula basemntuni wabuya eGoli wazofuna unompumelelo yayibona lento asithanda nawe nge-primary kade sibasibuye zakheni siphethe amanzi imvula malinile sihamba sobabili kanti asazi ukuthi namhlanje siyobe sinothemba lethu nolwando oluhle lesingazi ithi imvula mayini angaphethanga i-umbrella angikhoselisi i-umbrella mina ngicela ukubonga ngibonge ubabami uMthembu engisele ngaye omkhulisile babami kuze kufike kube la yebo zikhona ihibe empilweni kodwa ubabami uyangizana wanginika ikhaya ngimbonga unaqindi laphelele khona bafonela bathi izulu hey unaqindi wasathi simbeke ePlakfontein lalina la ekhaya izulu lithi inhlaka lithi kuvumile kodwa umamami wanijabhisa wathi ngizolivula ilanga lakhe libe lishakhombule ezokukhona ngize ngathi ngizoyivala ifoni yami ngoba seningidina ngoba ngazi ukuthi lizomina yakuzi ukuthi bese ngibonge Mbuyazi mina nawe singama best friend bayazi ngisemsebenzi nawe kuphelele angifuni futhi kuba nomunye umuntu uyakwazi ngifuna ukuba nawe ngiyakuthanda yabona lokho ngenzele khona wabonisa abantu into abangayazi kwazi bani ukuthi bengiyoke ngifaka umhlwehlwe mina hayi ngoba ngitshitshi cha bayazi abantu kodwa ngoba ngakuzalela indodana ngakuzalela indodakazi angizange ngiphume phandle ngihleli nawe Mbuyazi futhi ngisazohlala awu ngoba ungasithatha isithembu ngizohlala shema yebo lo ephehlile uyoza ahambe emshini phumelelo ngoba uyiphumelela ngomnyaka yebo nikhona mina nokwanda unokwanda umngane wami kade ngidla naye uKepa esikoleni singakhelanga ngangigcina 4 or 5 years back njengoba la namhlanje wasuke ebheka sidala wazobona mina
ngoba wangishiya naye njengosibosela ePingastan. Ngibonga bosisibani, ngiyabonga bosisibani. Nihambe nami kusukela ngomthombisi kodwa siyemtuba niyahlanya fusekani futhi. Sisanje mtuba. Ngiyabonga uMC uNesicefe futhi mic yami le. Ngiyabonga bomuntu, ngiyabonga wonke umuntu, ngiyabonga. Okay, uhlele sempesa manje. Ngiyabonga kakhulu kathula uthini mfethu. Ngiyabonga kakhulu kuwo wonke umuntu obekhona. Igama labo ngikhohliwe nguSinengo kaMthembu. NgesiZulu ekhaya kuSolundi. Mara nala kusekhaya kithi. Ngimdala kunokudasi. Okay, ngesiZulu kuthiwa aphelele sengiyavala. All right, olapha eminyango nolapha akasondele ngoba sesiyavala amashampeni. Mangabe uneshampeni eduze kwakho ngicela ukuthi uyibambe ngesandla. Mangabe uneshampeni eduze kwakho ngicela ukuthi uyibambe ngesandla. NgesiZulu niyangizwani? Niyangizwani? Kuthiwa ngesiZulu alikho isoka elingenasice. Kade nginiphasela uhlelo kusukela eqaleni abaphathi siyabonga abantu ehlala nabomakhelwane. Kuthiwa mangabe ungumuntu kumele uphishane nomakhelwane wakho. Siyabonga kuba abantu uNkulunkulu abenani njalo DJ bethu sabonga nganza wethu right ngamigama bengusinenhlanhla isibongo ngiko kaMthembu ngomvela sofele ngendelo wahle bathibana ngoba edlalweni nathi umqondi yasula ngoba waqasula abandawo besibonani kuye kanti ubona ubuhle benyawo zakhe. Ngiyabonga ishabeni phezulu DJ sabe sayikhopha ishabeni. Ngengqala ekhaya abakhaphi basangibabonganga. Siyabonga webakhaphi, siyabonga from eqaleni kuze kube manje. Asambe DJ sabe, asambe karati zombaba kodwa mina zombaba asambe. Champagne
Sanibonani. Njani? Hayi siyaphila nathi. Hey, nibahle kodwa nibukeka nikhathele kakhulu. Hey. Kwenze njani? Yebo. Yebo. Hayi sibonile nigidi impela esidawini laphana sanibona nasethendeni. Hey, benibhizi kakhulu from ekuseni. Siye sanifuna from ekuseni kodwa azange simthole. Nakade bekwenzekani la ekhaya namhlanje? Hawu siyabonga uLothoza ubani bekenza into enhle kangaka baba usibenzise baba yes siyabonga kakhulu baba ukuthi ke ulenzile iqiniso noma ubaba engasasitelanga ukuthi ubaba ubani Ubujongwe wena kusukela namhlanje. Wena wasekhaya kusukela namhlanje. Siyabonga kakhulu. Awu manje yena uLothoza uMamthembu uzizwa kanjani ngento enhle ayenzile ubaba kuye? Yeah. Siyayibona injabulo ethini. Siyabonga kakhulu. Manje njengoba thina namhlanje phela sifike sekukuhle konke la ekhaya. Sibone nje konke kuhamba kahle konke kukuhle. Ngabe zikhona yini ingqinamba eninahlangabezana nazo kuleli banga leli eninaliphetha namhlanje? Yeah. Yeah. Khona ngihamba manje. Yabona umuntu akamambambe. Yeah. Yeah. Ya ngoba uzophuma uya ngaphandle ukuthola wesikundula yini. Yeah. Lohle naye. Sala naye kube inkosi yakho. No bengekho ngicabanga ukuthi uzwele ngandaba futhi uyabona ngitho. Siyabonga kakhulu. Si-Egotism IT sithi okuhle kodwa. How we